Alikho lishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kunxuswe abezenkolo ukubambisana nohulumeni abokufika bafuna ukuvikelwa ngamaphoyisa kanti kubulawe usomabhizinisi esazilele umkakhe. Izindaba ze1 KZN TV zifundelo Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli unxuse abaholi bamahlelo ezenkolo ukuba babambisane nohulumeni ukwenza isiqiniseko sokuthi kwakhiwa ubumbano nokuvuselelwa kokuziphatha emphakathini. uNtuli ubesho kanje kwisidlo sasekuseni nabaholi bamahlelo ezenkolo ahlukene esifundazweni iKwaZulu-Natal empangeni njengengxenye yokwakha ubudlelwano nohulumeni ukudingida izinkinga ezahlukahlukene ezibhekene nomphakathi. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi amabandla ezenkolo engadlala indima enkulu uma engabambisana nohulumeni ukulwa nodlamelo zobulili, ukudala kwamathuba omsebenzi nokulwa ke nokusetshenziswa kwezidakamizwa nezinye izingqinamba ezibhekene nomphakathi. uNtuli uthi amabandla awalekelela uhulumeni wesifundazwe ukuguqula izimpilo zabantu. We are requesting your partnership. Your partnership in a fight against crime, in education. In particular, we are worried mostly with the rate of school dropouts and even children who are not attending school for various reasons. We urge the spiritual leaders to work with us to host workshops for men and boys, to teach respect, empathy and accountability. Uhulumeni wesifundazwe unxuse ke amabandla ezenkolo ukuba enze isiqinisekiso ukuthi akha ubudlelwane nezihlaka ezizimele ukuze kaguqule ukusebenza kwawo emphakathini. Kufanele sikhuthaze ubudlelwane phakathi kwamabandla ne-private sector. Ukuze i-investment ingayi kwezinye indawo kuphela kodwa ingeze emabandleni. Amabhizinisi ane-interest kwi-society free from crime ne-society stable, and ibandla is very highly to deliver that. Manje ke private sector finance to understand the significance of ibandla, the significance of the church, so that they will see the need of investing in the church. Amabandla avumile ukuthi azosebenzisana nohulumeni ukuqinisekisa ukuthi abayingxenye izithangami zahulumeni. So ke njenge interfaith, especially from local level, district level and also at a provincial level, led by usiswethu udadewethu uPastor Lungi M, we have been entrusted with that responsibility. Okokuqala nje to call out ministers of the clock who are operating, representing us, but not sharing our interest. Siyazi ngahluka ngokushumayela izwi, singahluka ngokuinterpreta izwi, kodwa khona izinto ezikho okufanele singahluki kuzona, lezi zokubeka uNkulunkulu phambili, ukubeka impilo yabantu phambili. Ezindabeni ze1 KZN TV kubiNkosi Mthembu empangeni. Kusize isisi esikhalisa unyembezi ukuze amaphoyisa ekwazi ukususa abokufika ebebehleli ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa eThekwini kusukela izolo. Laba ke bathi bafuna uhulumeni abavikele njengoba ke kunomyalelo othi kumele kushaye umhla ka-30 kuJuni sebebuyele emazweni abo. Omunye obeqhinqe ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa eThekwini uthaba nokuthi kuthiwa bathatha amabhizinisi abantu bakuleli ekubeni beziqalela amabhizinisi ngemali yabo. Asizanga lana ukuthi amabhizinisi sasa la ngenxa ukuthi sifuna ukuthi sivimbelwe, yabona, lento ebizwa ukuthi i-refugee, yabona. So sathola lokho ke masifika lana ke ayisabona ukuthi okay imisebenzi yenzeka, masifuna ukuthi ukuthola imisebenzi khona abantu laba abasekhaya akutholakali. Savela sathi okay khona emakhaya safunda ukuthunga, safunda ukugunda, safunda ukwenzani, saswenza lokho ke sevulela thina ke. So manje uzongitshela ukuthi mina ke ngafika lana ngakufica wena ogundayo noma othungayo ngathatha umsebenzi wakho kanjani. Uthi abantu kumele baqonde ukuthi bafike eNingizimu Afrika ngoba bekeleka izimpi emazweni abo, ngakho akusekho lula ukuthi baphindele emuva. Bathi babone kukuhle bezofuna ukuvikelwa emaphoyiseni
ungakashayi umhla ka-30 June obekwe abe-March and March ekutheni bahambe kuleli. Abaningi bethu asiphumanga ukuthi siphumele imisebenzi lapha saphuma ukuthi sibalekela into ebizwa ukuthi kuyaliwa lapha emakhaya uyabona and njengami mina ngafika la ngo-2011 and angazi ukuthi ipolitiki lapha ekhaya ukuthi yenzakalani and angeke ngitshela ukuthi ngibuyele khona angaze ngibone ukuthi ikhaya lami lapha linjani seliliwakhiwe noma kanjani angazi base siyasaba manje lo mhla ka-30 abanye bathi ku-social media ukuthi ikude kabi bafuna ukuyenza noma kanjani okay lo mhla ka-30 ukude angithi kodwa uma ukuthi ukude khona abanye benu nje angazi ukuthi obani kodwa khona abanye benu labaphumayo baza nje khona kuyitolo bathi hayihambeni so ke lento nikhuluma ngayo ukuthi umhla ka-30 uzoba niningi so sinjanike lapho ke amaphoyisa asusela kulesi siteshi baze bayofika emahhovisi ema-refugees enkabeni edolobha eTheku sebefikile baza baphindile ezindaweni zabo ngoba basaphephile kunalokho bazolandela amaphoyisa kuze kubaqhamuka nesisombululo sokuthi bazobagcina kephi la bezophepha khona. I asked the police, where are you going now with all people? He said, no, we are going to St. George. When we reach here to St. George, he said, okay, where is the human rights office? We say, oh, it's there. He said, okay, follow us. We came here now. Until now, we don't know what can be the solution. But we told them like, if they can leave us here, we're gonna follow them again until they find a solution where we're gonna stay. Cishe balanganisela kwenkulungwane sebebonke bebehleli esiteshini samaphoyisa abanye besifazane bebezithwele abanye bephethe izingane ezincane izinhlamvu zenjeloba isise esikhalisa unyembezi ikona ukusuza amaphoyisa ukuze besuse laba la kade behleli khona ngoDebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Umndeni kasomabhizinisi wasemthwalume eDingimbiza uthi usola inhlese yomona ngokubulawa kwakhe. Uthanda Msomi obeneminyaka engama-53 obudala ubenesitolo esidayisa insango esemthethweni kule ndawo. Nabe sibonakala ke sichuma okhulumela umndeni ubonga Msomi uthi umufi ubulewe ngentululwane yezinhlavu engene ekhaya izolo ntambama. Kusola inhlese yomona ngokubulawa kwasomabhizinisi wasemthwalume eDingimbiza obenesitolo esidayisa umthunzi wezinkukhu esisemthethweni khona kule ndawo nokuthiwa besibonakala sichuma. Okhulumela lo mndeni uthi bamdubule ngentululwane yezinhlavu ngesikhathi engene ekhaya esasemotweni. Kodwa ukuthi hayi cha uphelele khona impela emotweni akwazanga ukuthi ehle egcekeni la emzini wakhe futhi abantu abemhlaselile bebeyihlelile into eyenzekile noma kwanjengamanje ke singeke sizazi ukuthi singasola abani nobani nokuningi sokushiya emaphoyiseni. Uthi basola ukuchuma kwebhizinisi lakhe kodwa imbangela ecacayo ngokusola isimo sonke eyokubukeka ibhizinisi lakhe belichuma endaweni abesanda kuyithola esebenzela kuyona lapha ngase Como Brothers ngoba bese umuntu oyidayisa ngokusemthethweni nje igreen leaf lethukwa wesizulu cathi umsusa wawo konke lokho kwenzekile usuke ngawo lo mona ukubona ukuthi nanga umuntu ephakama ke manje ngento esingayenza mhlambe nathi angisho njalo ke ebantwini abahlezi besomathuba. Uthi bebesasemanzini ngokudlula kukamama wekhaya ngokugula. Esontweni amabili nje edlule mangingaphosisi besifihla umama la ekhaya. Kodwa kumama la ekhaya bengazange ashone ngengozi noma ngodutshulwa. Yena bekade nje ebenokuqina ukugula ukuthize washonela esibhedlela. Ayikho into ehlungjale ngoba sivele sisasemanzini kusamanzi yonke lento nje. Akukwenziwa lutho ebekwe ukuthi noma kugezwa amapiki kodwa sesikhahlanyezwa ilesigameko njengalesa izolo. Uthi ube umuntu ozithandela umndeni ongenazi izitha. UButhanda ube umuntu othanda kakhulu umndeni wakhe. Ubekade responsible kakhulu emndenini wakhe. Lahlekelwe nje kakhulu umndeni waMsomi angifisa ukungasho ngoba ngisho sixoxa naye bengakazabe nje umuntu onezitha athi zingamshaya ngalendlela noma zimfuna phansi. Bekusekuthenini nje ubephila impilo efana mhlambe nomuntu othi anginaso isithameli singathi singifuna ngifile manje engihambe ngithukeza benokukhululeka ngaleyo ndlela. Okhulumela umndeni wakamakoti kamufi uthi yize bebabazi isihluka bulewe ngaso
kodwa akekho abamsulayo. Kona kube isenze sithanda ukuba kuhlungu nesihlukumeza kakhulu. Engeke sakusola kakhulu kodwa ke asikhombe umuntu futhi ngalokho. Angeke sithi sikhomba abantu masola abana cha. Kodwa nje kubuhlungu ngoba njobe kwabeka usibalo ukuthi sisanda ukuhlulelwa umakoti okudadewethu lowo. Kubuhlungu and futhi nabantu ke phela ke bake babhale emaphepheni ngendlela engeyona. Ngicela ukucacisa lokho okwakusho ukuthi umakoti bekugula futhi nakhona ukugcika umthatha esibhedlela usibali beumuntu webusiness futhi into athi ibhecene bengayifuni nje besho lesidifethi sakhe ayisebenzela kahle engathukisi nje banibona njalo usibali akubiwe legcekeni. Lumbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume. Usihlalo weSandile kaMduduzi Ngcobo Foundation uSandile Ngcobo uthi ukwanda kwentsha engasebenzi endaweni yase-Elenscope eMgungundlovu yikhona ukwenze ukuthi basukuma basebenzisana nezinhlaka ezahlukahlukene ukuze intsha ithole ithuba lokuqeqeshwa kumathuba omsebenzi. Ekhuluma ke nethimba lezindaba uNgcobo uveze ukuthi ukusebenzisana nomnyango wezabasebenzi nokuqashwa kuzovulela intsha ithuba lokuthi izithuthukise ivula amabhizinisi ayo emva kokuqeqeshwa. Intsha yase-Elenscope eMgungundlovu endaweni yaseZondi Store ithembisa ukulibamba ngezandla zombili ithuba lokuqeqeshela umsebenzi ngaphansi kwezolimo njengoba izoqeqeshwa izinyanga eziyishumi-12. Lentsha ithi lokhu kuzoyisiza kakhulu ekutheni masifundile ikwazi ukuqala amabhizinisi ayo ukuze ikwazi ukuziphilisa. Jabulela ukuthi lento esiyenzela namhlanje ukuthi sizobhaliswa for implantation ukuze sizokwazi ukunaka ingadi lezi ezazinaka omkhulu. Amasima khona nje ikhamera ngicathi izonivezela nawo ukuthi awasasetshenzwa intsha eningi sesihlale eDorodo manje sesiyaphuma ngoba sesothola into ezosikhipha busy sokwazi ukuthi sizakhele isinkwa sethu. Balolu hlelo kuzosisiza kakhulu njengentsha leZondi Store since izothatha intsha izovula amathuba omsebenzi and isiza kakhulu nalabantu bangakwazi ukuqeda isikole because you level 2 from grade 9 to grade 12. Sibonga kakhulu nje ukuthi ifikile ngoba intsha eningi la eZondi Store ayisebenzi so izosisiza ivula amathuba omsebenzi sikwazi nokutshala emakhaya cause maningi amasimu. Lolu hlelo luhlelwe inhlangano iSandile kaMduduzi Ngcobo ngokubambisana nomnyango wezabasebenzi nokuqashwa kanti lenhlangano ithi lokhu kuzosiza kakhulu njengoba isiphezulu isibalo sentsha engasebenzi kule ndawo. Learnership plan production izosiza ukuqeda ungasebenzi kubantu abasha njengoba sazi ukuthi amathuba omsebenzi awekho. Ukuthi shothi izinga lokungasebenzi lingenhla. Lingenhla kakhulu and nezinga lophofu lingenhla. Kodwa ke as ifoundation iSandile Ngcobo Foundation sizama kona ukuthi silwe nabo lobupha. Lokho kulindele ukuthi kuthele izithelo ezinhle emva kwezinyanga eziyishumi-12 njengoba kuzomela intsha ikwazi ukuqala amabhizinisi ayo emva kokuqeqeshelwa amathuba omsebenzi. Kodwa futhi mase befundile bazothola iskill sokuthi bakwazi ukuqala amabhizinisi abo eagriculture. Kakhulukazi ama cooperatives imphila ndawonye because into esigqugquzela kakhulu ukuthi abantu abasha bahlangane babe u5 bese bakwazi ukuthi baqale amabhizinisi abo la bezokwazi khona ukuthola ukusizakala nakuhulumeni ukuthi uhulumeni akwazi ukubalekelela. Bakhona ke sesibaqalile ukubalekelela ukuthi bakwazi ukuthi ba register ama co-op baphinde sabalekelela ukuthi bathole ifunding abanye benza ibaking abanye bayatshala abanye bafuye inkukhu. Kubonakala isibalo esiphezulu sentsha njengoba bekulindeleke intsha eyikhulu kodwa kwagcina sekutheleka engaphezulu kwalokho. Izindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eElenscope eMgungundlovu. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi ezihamba phambili namhlanje. Kunxuswe abezenkolo ukubambisana nohulumeni abokufika bafuna ukuvikelwa ngamaphoyisa kanti kubulawe usomabhizinisi esazilele umkakhe. Ungqongqoshe womnyango wezemisebenzi yomphakathi nengqalasizinda KwaZulu-Natal uMartin Meyer uthi uhulumeni uzimisele uqinisekisa ukuthi abafundi bathole izikole ezisezingeni eliphezulu kungakhathalekile ukuthi zisemadolobheni noma ke ezindaweni zasemakhaya. Umeya usho lokhu njengoba ke ebehambele isikole samabanga aphezulu iDlilanga ngenhloso ke yokuhlola iproject yokwakhiwa kwalesikole esibiza izigidi ezingamashumi ayisithupha neshagalolunye zamarandi
ebambezeleke isikhathi ke eside uqedwa. Lo msebenzi ke waqala ngo-2022 kodwa ke ubhekene nezinselelo okubalwa kuzo ukungakhokhelwa kosonkontileka, ukumiswa komsebenzi kanye nobunzima bokuthola ugesi. Le project eyaqala ngonyaka u-2022 bekulindele kuba iphuthulo ngonyaka u-2025. uMartin Meyer uthi ke ujabule ngento ayificile njengoba ke beyohlola ukusebenza kwalesi sikole. Uthi ke yize noma kube nezingqinamba kepha ke ujabule ngezinga lokwakhiwa lesi sikole njengoba ke ethi inhloso yalomnyango vele uqinisekisa ukuthi izikole ziba sezingeni eliphezulu kungakhathaleki ukuthi ke semadolobheni noma ke ezindaweni zasemakhaya. And this shows what is our commitment to the people of KwaZulu-Natal, that we are going to provide quality infrastructure to our people, that what we've said, that when you go to a school in an urban area and you go to a school in a rural area, it must look the same quality education, the same quality classrooms, and that's what we're seeing here. We are very proud of what we've done here. Uveza ukuthi ke ezinye zalezi zingqinamba kube ungakhokhelwa kosonkontileka ngaphambi kokuthi ke kungena uhulumeni wobumbano iGPU, kodwa ke njengomnyango izinkinga lezo sibezilungisile ke futhi bajabule ngendlela lomnyango ozimisele ngayo ukushintsha impilo yabantu. Le project ke ibiklanyelwe ke imali engo-69 million rand, kodwa ngenxa yezingqinamba kumele ke yengezwe ngenxa ukuthi ke kwashintshwa iplani yokwakha. 2024, when the GPU came into being, there were massive problems with payments of contractors, that this department were owing contractors money for months and months at end. So there were 2 occasions when a contractor had to stop work due to non-payment. As you know, as a department, we have prioritized the payment of contractors, making sure we get the money from our client department so that we can pay our contractors. It's almost a year now that we're paying all our contractors within 30 days, and therefore we are seeing far less delays of this kind. Othisha kanye nabazali baveze ukujabula kwabo ngokwakhiwa kwalesi sikole njengoba phambili bebefundela kuma-park homes. Lokhu ke kubalekele kakhulu ke nokuthi benyuse izinga lokuphasa kwabafundi kuso lesi sikole. Sijabule kakhulu. We couldn't even wait to come here. When we were there in the park homes, we were always looking there and saying that's the promised land because those park homes had more than a decade. They came here in 2014, so they were dilapidated. It was hot. Oh, it's cold. There were holes. Now it's like we're in heaven. We have all the facilities that we want. We have a computer lab, we have a media center, laboratories. It's the first time since the school started in 2008. Sesiyabonga nje kakhulu ukuthi sinesikole esihle manje emphakathini. Sicabanga ukuthi nezingane zethu zizofunda endaweni ekahle enhle ephephile futhi. Esephethu Meya uthi ke njengoba ke ezokwethula ibudget yalomnyango kuzohlanganiswa ke no-EPW lapho ke ezobe sekuhlahla khona echaza kabanzi ngomsebenzi wabo, kodwa ke uthi lolu hlelo luzokwazi ukuthi lilekelele izikole ukuthi ke zibe nabantu abazozinakekela ukuze ke zigcineke zisesimene sihle. Ezindabeni zo-1 KZN TV nginguSamukelswe Nqulunga ngisemdobadoba. Usihlalo wekomiti elibhekelela ukuphepha nokuxhumana komphakathi lesishayamathetho saKwaZulu-Natal uMbali Fraser uthi ke sikhulu isibalo sokushoda kwezimoto zamaphoyisa KwaZulu-Natal okwenza ube nzima umsebenzi phakathi kwamaphoyisa kanye nomphakathi. Lokho kusho ngenkathi beyohlola indawo lapho ke kuhlala khona izimoto zamaphoyisa ezidinga ukulungiswa ejozini, nokuyilapho ke bethola khona ukuthi le ndawo kayisebenze ngendlela efanele futhi kayikho esimeni esiphephile ukuba ke ingagcina izimoto zomthetho. Usihlalo wekomiti elibhekelela ukuphepha nokuxhumaniswa komphakathi esishayamathetho saKwaZulu-Natal uMbali Fraser uthi sikhulu isibalo sokushoda kwezimoto zamaphoyisa KwaZulu-Natal. Usiphathe kakhulu ke presentation esitholile ngoba sithola ukuthi imoto ezikhona nje KwaZulu-Natal yonke zu-4,840 kodwa ezisebenza okufanele ngabe ziyasebenza kufanele ngabe zo-6,115 okusho ukuthi kunesibalo nje esikhulu esitholakalayo ukuthi asikho. Le shortage ke enkulu engekho itshengisa ukuthi kusho ukuthi abantu bakaZulu-Natal abakwazi ukuthola ama-services abawadingayo ngoba lo 4,840 awukwazi ukunelisa umphakathi wethu waKwaZulu-Natal ngendlela okufanele ngabe uyaneliseka ngayo.
Uqhube ngokuthi kuningi okungekuhle abakuthole kule ndawo ekugcina kuyizimoto zomthetho ikakhulukazi ukungaphephi. Kwi-report yethu-ke esiyitholile, sitholile ukuthi ziningi izinto ezenzakalayo ekungafanele ukuthi ngabe ziyenzeka abantu ukuze bakwazi ukusizakala, sibe nohambo olungeluhle neze. Number 1, sithola ukuthi igarage masifika kulona sekuyindlu nje engasasebenzi, osokuyisakhiwo nje esihleli esingasiza umuntu. Nabakhona uyababona ukuthi bahleli abantu abakhokhelwayo nje awutholi ukuthi bahola kodwa baholela ini ngoba wona amaphoyisa sinikeze report ayasho ukuthi i-building is not secured. Bathi bane-shortage ama-artisans, abantu okufanele ngabe mayifika imoto bayakwazi ukuthi bazikhande. Bathi bane-shortage ye-staff, bathi awekho amanzi, awukho ugesi. Ubese veza ukuba bazoba nezisombululo nabaholi bakwaZulu-Natal ukuze kuxazululeke lolu daba. Isinqumo njengekomiti lokuthi all the challenges okanye zonke ingqinamba esiyitholile sizohamba siyozixoxa no-provincial commissioner esomema kungekudala esishamthetho saKwaZulu-Natal, sikwazi ukuthi sihlale naye phansi sixoxe ukuthi sithini ngalezi zinto esizificile. Enye ebenzima kakhulu eyokuthi amalungu ekomiti athande nokwazi ukuthi malini imali ekhokhwayo uma sek-outsourcwa ukulungiswa kweyimoto as compared to kuqashwe ama-artisans kube yiwona azosiza ekutheni kukhandeke iy'moto. Sikhathazeke kakhulu ngemali yabakhokhi bentela. Siyafisa ukuthi nje siwusheshise kakhulu umhlangano wethu nabaphathi ba-SAPS KZN. Siyafisa ukuthi sisho ukuthi sizohlangana nabo and sizobuya sizobikela umphakathi wonke wase-KZN ukuthi kuhamba kanjani ngalolu daba. Ngiyabonga. Kube kuThobe Kadladla ezindabeni ze-1 KZN TV. Inhlangano isibani sezwe disability ngoxhaso lenhlangano iChirologo Disability Training Organisation iqeqeshe abantu abangama-40 abakhubazekile emakhonweni ekhompyutha. Usihlalo walenhlangano uNonhlanhla Gumede uthi lolu hlelo luqinisekisa amathuba alinganayo, lukhuthaza abantu abakhubazekile ukuthi bakhule, basebenze futhi ke baphumelele ebhizinisini njengabantu bonke. Bangama-40 abafundi abatholeke uqeqesho lokusebenzisa ikhompyutha. Laba-ke bahlanganisa abanebala elimhlophe, abangaboni, abangezwa nokunye nje okuningi ukukhubazeka. Lolu hlelo-ke luhlose ukuthi luthuthukisa intsha enokukhubazeka nabo-ke babe namathuba alinganayo nabantu nje. Umcimbi wanamhlanje esingawo si-hand over ama-laptop nama-certificates ama-student anokukhubazeka. Sithinta u-blind, u-deaf, partial albinism, u-dyslexia. So siyabonga kakhulu ukuthi sithole leli thuba lokuthi nathi iChirologo ikwazi ukuthi isixhase isukele from Northwest ize eKZN eMtubatuba kaMsane. Leli thuba kithi silibone kuyithuba elikhulu lokuthi sikwazi ukuthi singabantu abakhubazekile bakhona abantu abakwazile ukuthi bevula izandla kithi bekwazi ukuzosiza besilekelele. Njengoba namhlanje ngisho nje ama-student aphethe ama-laptop abo, ama-statement abo a-happy, a-right. iChirologo Disability Training Services inkampani yase-Northwest ehlinzeka ngezinsiza nokuqeqeshwa kwabantu abakhubazekile ibahlomeseke ngamakhono, imfundo, ubuchwepheshe nokunye. Ithi-ke lena indlela ukuthi abantu abakhubazekile bathole imisebenzi noma beqale amabhizinisi abo. This program is very important ngobani isiza abantu abakhubazekile ngokubanika amathuba ukuthi nabo bakhona ukufakwa emphakathini. Lento isho kanjani because kuma companies amaningi abantu abakhubazekile abakhona ukubafaka, kodwa thina sibafundisa icomputer le esebenza yonke indawo enkatini zamanje. Lolu hlelo lushayelwe ke ihlombe umphakathi njengoba ke lolu hlelo lusize kakhulu intsha ngokuyifundisa nangokubaluleka kokuthi ke baziqalele amabhizinisi. Lokhu ke kubalekele kakhulu njengoba bekukhona ke nenkeshezana encane ebebeyithola ukuthi ke bakwazi ukusiphilisa leso sikhashana.
Kukhulu kakhulu esizweni sakithi because kubanikeza ithuba futhi kubanikeza ithemba lokuthi kwanabo bayafana nathi kuma opportunities okumele bebathola. So le program ipromote kakhulu ubuntu, ipromote ubumbano, ipromote nje uthando lulodwa esizweni sakithi. So siyafisa ukuthi ama program akanje eqhubeke yephambili futhi bekwazi ukuthi uSisinonhlahla eqhubeke futhi exhaseke entweni zonke akayifisayo because kukhulu kakhulu lokhu ngoba bebekwazi abantwana ukuthi njalo ngenyanga bekhona istipend ade besithola ekade besilekelela kubalekelela kakhulu abasuka endaweni ezahlukahlukene. Estabeni ze1 KZN TV nguSamgeliswe Nqulunga ngekwamsane Mdubaduba. Ake siphinde futhi sihlabele inye ikhefu siyabuya nengosi ezemidlalo kanjalo nesimo sezulu. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazo izihloko esifolo sangazo namhlanje. Kunxuswe abezenkolo ukubambisana nohulumeni abokufika bafuna ukuvikelwa ngamaphoyisa kanti kubulawe usomabhizinisi esazilele umkakhe. Kuleli iqophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-16.60 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-22.26 maliqhathaniswa nopondo zeBrithani liphinde libe u-19.32 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$4,552.61 i-ounce kuthi oil ongahloziwe ube u-$112.10 umphongolo. Ake sikubhekele ingosi yezemidlalo. Umphumela ophambene nobekulindelekile kwi-Orlando Pirates eyeke ithuba lokudla isicoco seBetway Premiership ngokucazelana ngamaphuzu neDurban City ubufakazi ke obuqande ikhanda bokuthi ke unesisindo esingakanani emahlombe abadlali umthwalo wokuqeda indlala yeminyaka eyi-14. Leli qembu laseSoweto lingasazi isicoco seligi. Lawo ke ngamazwi omqeqeshi wePirates Abdesalam Owadu kulandela ke ukucazelana ngamaphuzu ngo-North neDurban City ngomgqibelo ke eOrlando Amstel Arena eSoweto. iBucks ifike kulomdlalo ke owandulela obugcina wesizini idinga amaphuzu amathathu ukuze izoqhwakela esicongweni seloke kwaziseke phela ivunwa yizibalo zamagoli uma uyiqhathanisa neMamelodi Sundowns eqhwakele kodwa ke esiyidlale yonke eyayo. Lo mphumela kawuphoqa ukuthi ke iPirates ingabuyi nokunye ngaphandle kwewin emidlalweni wayo wokusonga isizini neOrbit College FC ngomgqibelo ke libumbene elesithathu ntambama eMbombela Stadium eNelspruit. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumya mondlela zimhlophe ziyaguqa bese siziphethe namhlanje sihlangabeza futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile